amaZulu bayahlonipha abahambe basebenzisa ubukhosi budedengu. So kunabantu abasukuma la sizolontsha General Secretary, sizokhetha ubuholi ngokwentando yeningi. Usukuma enye insizwe engahlali nala ehamba ngemoto kaNokusho, ikhipha ilist ephoketheni, ithi asikwazi ukukhetha ngoba sesibakhethile nabo abantu abazophatha la. Sathi asikaze sizwe leyo ephoketheni. Now lamo bantu niyabazi ukube nje seningitshelile amagama abo ngabe ngiyabagagula la ngoba asimzuma umuntu siyamqonda. Kodwa loyo sithole loyo nethimba lakhe nalabo bazenza abameli nalabo bekoleka imali bethe yabameli bazonikhusela. Savala lo mpompi ukuthi kudlalwe ngani la. Yibona abantu ofanele basiphendulele ukuthi uMkhize uphi namhlanje. Angithi niyabazi labo bantu. Ayivuma ngenhliziyo ngeke sisho ukuthi uthe uyabazi. Izigqila mkhuba zanamhlanje sezinxiba kakuhle, zinxiba othayi namasuti, zihambe ngemoto zakaNokusho. So asizuvuma ke bahlali ukuthi ningabi nawo amakhaya ekusasa labantwana benu ngenxa yegebengu. Namhlanje fanele size expose igebengu zibonwe yizwe, size isolate zihlale zigqame enhlungwini njengekade lemhlophe. Uyabona njobe sengimbizile uJobe, uyambiza uMkhize. Sizobe senze iphutha, we be failing uMkhize if usinga likhuluma iqiniso. Singabatsheli abantu bomthetho ukuthi fanele baphenyephi. Uma bephenya bahlali bangayi kude njengesundu bayophenya le kude, babuye baqale nala eca kwami eduze bese beyahamba bayele. Angithi niyangizwa? Abaqale baphenye la eduze bese beyahamba nayo. Charity begins at home. Asingashaneli njengehlamvu elishanela le kude kube kungcolile la ekhaya. Asiqale sishanele la bese siya ke step by step. Abantu ababulale uMkhize bazobonakala ngombala. Ingalo yomthetho ibabhekile, ibalusile. Makuthe abasikwa kule province nibatshele bayopheka bahambe ngoba yikho indawo yabo la. We cannot afford bahlala ukuthi sizosatshiswa emhlabeni wethu. So ngizothi kubaholi abazizwa besaba laba bathola ama death threats because kunabaholi babahlali aba receive ama death threats. Basho ukuthi sikhona sinezwa bona. Labo esebeqalile besatshiswa sisayithendeni zabantu abanibulalayo. Siyabazi ngesingisi they are called land occupation mafias. They are taxi mafias. They are what mafias? They are construction mafias. Now sesisisha land occupation mafias. Nama extortion. Ya leyo nto. So labantu bahlali singabavumeli abanandawo la abanasabelo la. Mina ngiyithembile imbokodo. Nginobufakazi ukuthi imbokodo inamandla. Wathi ngelinye ilanga labantu abayibiza ngenduna. When you settlement where I was once a chairperson eKennedy Road. Kwakunensizwa nje eyaziwa ngenduna. Ubaba uNdlovu. Safika ethi uyinduna wazi ukhethwe ubani ukhethwe nini usihlalo futhi. Ubaba uNdlovu is the only person onemoto la eMjondolo. Ubaba uNdlovu is the only person on a spaza shop la eMjondolo. Uma thiwakiwe emhlanganweni ugrabha any female ayenza usecretariat unobhala wami waleli ixesha.
So asiyivumi lento yenzeke endaweni zasemkhukhwini. Our call is to democratize imikhukhu. Kube nentando yeningi. Mama badlale indima ebafanele. Ithetha ngobaba uNdlovu. Baba uNdlovu besatshwa la emphakathini njengosithole wasenkanini. Bakhona nosithole bangakini, bakhona osithole bala eBambanani, bakhona osithole baseLindokuhle naseZikode village, kunosithole bakhona. Laba linye nje. Kwasukuma imbokodo yathi enough is enough. Yazi ukuthi yenze njani? Yamdunusela yathi nje yiketi. Yasho yaphupha lento yakhe. Asha amadoda aqaqeka ngoba ebophekile amadoda. Ngizothi uma insizwa zala zibophekile sicela omama babe udondolo lokudondolozela. Uma ke nje banyusa iziketi iyaphupha le yanto. Le yenza ukuthi ubaba uNdlovu singakwazi ukumbheka. Bayangizwa abanye bawongizwa ngelinye ilanga ukuthi bengithini. Othixo basemhlabeni banexesha elincane kakhulu bephila emhlabeni. Now sizokhumbula ke uMkhize. Ngithe inkonzo efana nale inkonzo yesikhumbuzo, iMemorial Service, iyinkonzo yokumnikeza inhlonipho uMkhize, imnikeza isidima, imnikeza imbeko. Sithi ke namhlanje uMkhize alale ngokuthula. Sithi inyanya zakubo zakokhabazela amakhehla sekahamba alala. Amhlangabeze ningabi nalivalo uye emndenini. Sithi abakomalume bakhe omkhatsho bakaNxumalo banaye la bekhona bayamdinga. Sithi abamukele, siyazi ukuthi uphakathi kwethu ukanye nathi uyayibukela lenkonzo, uyayibukela imisebenzi yakhe. Sithi imisebenzi yakhe emihle ayisithelele nathi sibe nesibindi sikaMkhize. Bese siyathembeka emphakathini ukuze nomphakathi uthembeke kithi. Kubalulekile ke bahlala ukuthi ngalesikhathi sihlonipha uMkhize namhlanje sikhumbule ukuthi uMkhize ubengalweli nje lomphakathi wethu wasenkanini nabahlali basemjondolo kuphela. Ubelwela abahlali iningizimu Afrika yonke, ubelwela abahlali base South Africa, ubelwela umphakathi wonke. Yingakho namhlanje si receive ama condolences inkalo zonke zomhlaba. Yingakho namhlanje sine phujemo phakathi kwethu esuke eSwaziland. Ihhovisi likaNobhala wethu kungena ama-emails, kungena ama-messages enduduzo from all corners of the universe. Abantu bame nathi bahlali bathi duduzekani nani, sizoniduduza bahlali basenkanini, sininikeze ithemba. Lo mbutho akusiyo umbutho wamavaka, lo mbutho akusiyo umbutho wamagwala, lo mbutho ubuqiba 20 years ngaba ufika ngala ngabe saphelele endleleni ukube besiya amagwala. Ngakho ke sithi sukumani bahlali siyiclean indawo yethu. We are on our own. Akekho nendaba nathi, uhulumeni akanendaba nathi. Siyithemba kubantwana bethu, abantwana bethu nekusasa labantwana bethu libheke thina. Ngakho ke ningisize bahlali basemjondolo, lithi malifika uvalo uthi kaze abantwana bami ngizobashiya kuphi na. Asenzele abantwana bethu, uthi noma ubusucabanga ukukhwitha uyitshele kodwa ukuthi abantwana bakho bakhulele enhluphekweni basahlupheka. Asikwazi ukushiya abantwana bethu egangeni ehlanzeni, asikwazi ukushiya abantwana bethu ogwadule kwi-desert. Abantwana bethu fanele siwashiye emhlabeni that is recognized, emhlabeni that is productive. Lasikwazi ukukhiqiza khona ukudla njengoba sesikwazi ukudonsa amanzi sikhiqiza amanzi. Emhlabeni la sizokwazi ukuthi sakhe amakhaya abantwana bethu anesithunzi anesidima. So sifuna i-decent housing la ngokukhulu ukushesha egameni likaMkhize. So ngakho ke bahlali, laba bantu abahamba bengaqondi phakathi kwethu kuzofanele siba isolate.